Nkonko. Hey. Kanti akufanele-ke isango silibeke kanjena. Njani? Siyaphila ninjani? Hey, sakhile. Hayi woza ngapha mama. Uyazi sakhile. Woza ngapha. Neceke ngiyakuthanda nokuvuleka kweceke ngoba umuntu uyathanda nokuyivocavoca. Ngizokwazi ukujima kahle la. Uyaphila? Siyaphila ninjani? Siyaphila. Ngena la ngena emandleni. Siyaphila. Kanje nakya. Hawu, ngathi ngajabula ukuthi sabona kunini sikhuluma kuma socials. Socials. Usisi konje usisi. Unonto la ngisakhumbula ukuthi sikhuluma manje uzongithumelela ilocation. Wadena mama sicela usondele ngapha. Oh, okay. Ucela ngisondele. Hey! Avuphila. Shiya ke nje okwenkani. Angingaphathi izinto za 12 months. Kungcono kwenyanga. Sizokwazana kahle izinto zami lezi ezincane. Kwenzela ukuthi nawe ngidedele siso. Kancane. Niyaphila. Siyaphila ninjani? Hayi siyaphila nathi. Mhlawumbe ngazi mhlawumbe imini usethatha ngamawala. Yeah. Sengibona inkosazana singena nje ikhulukutela kanti phela ngendlela yesintu kuye kube ukuthi mawungena uyakhuleka. Kunjalo. Mawukhuleka ke dade sikwemukele futhi ngendlela yesiZulu. Yes. Okuyinto kudadewethu engibona ngathi imeqile. Awu mina phela ngivele ngathatha ukuthi awukusekhaya vele. Hayi kusekhaya kodwa ke phela kufuneke sikwemukele. Ngoba nakho phela futhi mawusufikile ngathi ngawumuntu ozazisayo. Udadewethu uthe ubani? Unonto phela mina ngithi ungibonile esithombeni. Unonto R he. Konje uAru abakwabani? Abasekhaya. Ngisho ithakazela. Isekhaya nje o-R nje kuhamba lapha. Ngithanda neceke uyazi ukuthi indlela ekuvuleke ngayo. Uyazi umuntu into angayitshala lana ngiyotshala ngisho isipinashi. Ngithi makuthi kanjani na usube ngiphuli ngithatha amanzi ngiyanisela la. Hayi into engizoyisebenza. Inkosazana ithi bikhuluma nami kuma socials. Ku inbox. Sithini? Wasungithumelela ilocation. Cha ubuza socials o Facebook, TikTok. Usuthiwe nawe asibonani. Ngase ngijabula ke mina uthi hawu nini futhi bana besikhuluma nini eyinsukwini nje wasungithumelela ilocation ke namhlanje kuseni wasuthi hayi sengingafika ke hawu mangithi ngiyafika kanti senginomuzi hayi ma-Aru ulahlekile nkosazana akunguveze nje ukuthi ade ngingekho mina ngesonto ledlule abaningi nje bengibachazelile bengiboshiwe ifoni bengingayiphethe. Hawu ncane nginayo into ethu bungakhulumi nami kodwa futhi enye into esingithusa ma-Aru ileyo ukuthi khona kuthiwa ke lapho besikhuluma mhlambe kwazi kwafika eqomaneni usuzohlala hayi nginamawala mangabe ngithi inkosazana ingathi yagijima. Ngiyakuthanda nokuthi kade uboshiwe ngoba lokho kusho ukuthi awubhedele. Ngimthanda umuntu wenze njani bashayile noma bagwazile. Usuzoqo. Hayi sisazokwazana. Ayikho ngakini mhlawumbe into ethi umuntu mayiqoma uthumele intombi zizoshaya sizemukele nathi ngendlela yakho njalo futhi yesizwe. Ayikho into enjalo ngakini. Waphela unyaka lapho. Mina ngifuna into ephuthumayo manje. Njengoba usufika usumuntu osezolima kukhunyulwe hayi ukhumula lokho wena ucabanga mina kusuke ngisho lokho kwama tights nezikhwama zamabele ungibona ukuthi nginjani manginje. Hayi sisi asizukwenza inkulumo yakho asizukwenza lutho khululeka wala eThekwini ngeke ngikwenze lutho bheka uma ungwala eThekwini ekhaya phela kusemandeni bani into vele ohlala uyenza leyo ukuthi wena abafana uhlangana nabo emafonini ubese uhamba usiyohlala nabo. Angibenzi lutho abafana mina kodwa phela lento yaqala ensimini yase Eden. Uyazi wathi uNkulunkulu ngizokwakhela umsizo njengawo ngase ngiyaqhamuka ke mina uNkulunkulu wami indaba enhle abesifazane ngakini manje sengiyabona ukuthi uthuswa yini iduku ngazile phela ukuthi igenge yaseshowe lena nje ngeke uzoxwaya ngase ngithi mina iduka ngilithanda kodwa izulu sithi umendo wethu ngosiyo kanjani ke makunje ngifuna ukukunceda ngoba ngiyabona ngathi usithi njengoba kusasa lokho kusayo ngifuna ukuphohlozela iqanda bese ngithi shut in wabanjani ngikuhlanganisele ndawonye udle
emva kwalokho ngikuthandile nokuthi uyaphithizela la egcekeni mina bese ngihlala-ke ngihlala ngugadela Asenze njani-ke mama? Angithi sakhuluma uphithizela. Ukhuluma uphithizela. iy'hlahla ubani umango lo Mana-ke ntate, mana-ke nje. Angifuni ukuphoma isizwe ma-R. ehe Angifuni ubonile la ungene khona. ngibonile Suitcase libambe gogo. Ngicela ungibambele i-suitcase ma-R. kanti angisahambi-ke mina la kukwami la Ngizokusiza. cha Ngoba iqala la le nto ngicela ungilandele. avuro Ngiyayithanda into engathi kuyalila. Ustrong. Thank you very much. Oh, we bakithi. Asambe, dadewethu.